Sanibonani ke ubongolo Ndlovukazi ngiza nendaba wabona uzanani nendlebe siyaqhubeka ke story sikamhlatsha noMandlovu unkosikazi wakhe kanye nabantwana bakhe abathathu ne-side chick uZinhle. Okay, uZinhle ke siyakhumbula ukuthi enene ugcine evalele uMamdletshe ejele. Nangempela kusho ukuthi uZinhle athi uMdletshe ke bese yaphuthuma ke masezwile ukuthi intombi zakhe zilwile intombi nonkosikazi balwile aphuthume ahambe aye kuphi esibhedlela. Uyafika esibhedlela akekho unkosikazi wakhe. Unkosikazi wakhe angithi siyakhumbula ukuthi usebenza esibhedlela. Ayekho unkosikazi wakhe atshelwa amanyonesi ukuthi bebelwile noSibambani so ukuphi usesitokisini uvalelwe. Aphuthuma uMdletshe ayothi ukhuluma ucela ukubona uMandlovu. AmaNdlovu athi akafuni ukumbona atshela amaphoyisa ukuthi amaphoyisa afika amtshela uMandlovu ukuthi une visitor elifuna ukubona. Athi uLokhuzana uMandlovu mina ngifuna ukubona visitor ngitsheleni lelo visitor aliphinde emuva. The only visitor engifuna ukwabona la makafikile abantwana bami kuphela. Hayi nangempela bese kusuke ahamba uMdletshe abesethumela abantwana bakhe babafana ababili. Athumela abantwana ukuthi abazokhuluma noma wabo nangempela babuza ukuthi enene kwenzekeni. Sekuyaphoqa manje ukuthi uMandlovu abatshela abantwana bakhe babafana ukuthi hayi ubaba wenu bechitha unengane udadewenu lo esasithi simtholile cha ingane ekababa wakho ayithole entombini. Abafana bashokheke nabo bashokhekile ukuthi kanti ayikazi umntwana kanjani uthola hey kube yinkinga nje insambatheka. Okay, abafana basebethi ke ma kuzomela ukuthi ukhulume nobaba ngoba ubaba ufuna ukuthi uphume lana. Athi nje uMandlovu angizingeni nina manifuna ukungikhiphela iBailey nizongikhiphela iBailey. Nangempela kushaya isikhathi kuyiwe kuMantshi kuyobhekana noMantshi. Ukhona uZinhle ukhona uMamdletshe uMdletshe ukhona uMandlovu. Nangempela kubhekana neMantshi nabantwana babo. And then untombazane lo munye akekho. Angithi siyazi untombazane ubongekile akekho usahleli eNigeria udla ama drugs. Okay, abhekane neMantshi and then bese kuthiwa uzobhekilwa ngeBailey ka10,000 rand. Nangempela azame ke ubaba wakhona agcine ikhiphile imali yeBailey aphume uMandlovu ahlale nabantwana bakhe. Kuphume ephephandabeni Ilanga. Kuphume ephephandabeni ukuthi oyikhansela kanjena yabo because abantu bebeshutha phela lapha nama video kugcine sekuphume endabeni ephephandabeni ukuthi ikhansela lasendaweni ethile yaseMlazi kade lenza ukuthi nokuthi intombi yakhe kanye nonkosikazi wakhe bebelwa beshayana waze wagcine seboshiwe unkosikazi. Sekuphuma kuphi Elangeni. Hayi ubongekile kusho ukuthi ngalesikhathi ezama usebhema nensangu neziyobisi abone iphepha. Lobongekile la ilife yakhe imovie abone iphepha inewspaper ebhaliwe ngabazali bakhe. Athi makathi uyabheka athi hayibo uma nobaba asuke ubongekile nje akusena lo muntu lo befunda seyenye nje ingane engathi uxathu ahambe aye ekhaya athi uyobheka abazali bakhe. Alishiya Nigeria uyahamba makafika ekhaya afike uMandlovu ukhona uMdletshe akekho usemsebenzini obhuti bakhe bakhona. Ingane ingcolile inamabala emzimbeni nje yonke lento yenzeka over the time ayivelanga nje yenzeka izinsuku zilandelana. So angeno athi ngizokubheka makaphakamisa amehlo ubongekile ungena ngedining room ufica uma wakho uhlele esofeni uyabalisa uyafunga. Athi uphakamisa amehlo uMandlovu ingane yakhe ubongekile asukume ayoyibamba ayihake akhala athi awubongekile mntanami ubuyile kunini ngikufuna mntanami kunini ngikufuna. Akhale abese ayithembisa ingane athi mntanami ngiyazi ukuthi uzwile ukuthi utholeke kanjani kodwa mina ngiyakuthanda ngikukhulisile mntanami waze wabangaka ngiyacela ukuthi ungalidoubt uthando enginalo ngawe. Ukudinwa angidinelwanga wena ngidinelwe uma wakho kanye nobaba wakho. So yonke lento eyenzekayo la ekhaya mntanami bengingafuni mina ukuthi uthole ngale ndlela nami bengingazi ngithole ngale lalanga uthole ngalo.
akhale ubongekile naye yathi ma ibhlungu lento ngoba mina ngazi wena impilo yami yonke lokhu ngazi wena ukuthi uma wami to find out ukuthi umngani wakho ma uyena ongizalayo ayi ma kungiphulile umoya and also ukuthola ukuthi nalo mfana bengithandana naye ma esengilobola ubhuti wami kwayilokho kungiqedile ma sengize ngenza izinto ezirong ma ambuza athi wenzani mntanami angafuni umntwana ukusho amphinda ambuza athi ma ngiyasaba ukusho kodwa ngiyacela ukuthi ungitholele usizo ma ngoba angisekho right nangempela simbone uMandlovu ewa evuka nendodakazi yakhe uBongeka uyahamba uyoyifunela irehab ukuthi ingane yakhe iphile from edakamizweni ngoba yena unesi ngisho ingane yakhe ingamtshelanga wabona ukuthi ingane yakhe kusho ukuthi sedle idakamizwa wayibona futhi ukuthi ingane ayifuni ukuphila lempilo eyiphilayo waqeda lapho ingane yageza ngalelo langa mayigeza iqeda uyasuka lapho ngakusasa bavuka bahamba bayofuna indawo la ingane izohlala khona irehab nangempela ubungekile kama wakhe amtshela amthembisa masemshiya akekho umdletshe nje bakwenziwa lezi zinto lezi uMandlovu umdletshe wathi ebuye emsebenzini ntambama wathi ngicela uhambe usuke kwami ungasahlala la nangempela umdletshe usihlala kuphi ehotela somewhere akahlali ekhaya so yonke lento kabongekile yenziwa uMandlovu kuphela unakekela ingane uyahamba uyayise rehab ifika ingane akhulume naye amtshela umntana njengoba ngizokubeka lana ngizokubekela ukuthi uphile mntanami I had to pull all the strings ukuthi ngikuthole rehab fast ngiyacela mntanami ulapheke izono zikababa wakho nezikama wakho ungazifaki kuwena usayindodakazi yami ngisakuthanda njengoba ngikuthanda umuntu onephutha la ubaba wakho ngakho ke wena musu ukuthi ufuna ukuthwala izono nangempela ingane ihlala erehab ilashwe rehab siyabuya ke manje sibuyela kubani kumdletshe umdletshe akahlala ekhaya umdletshe akahlala ekhaya unkosikazi wakhe uMandlovu umisiwe emsebenzini for iassault akakwazi until kuziqulwe icala umdletshe ngalesikhathi ihlale ehotela ubhizi uyahamba uyoncenga iside chick yakhe ukuthi icela isule icala uzinhle cela asule icala asulela unkosikazi wakhe uyamkhumbuza ukuthi Zinhle uyazi ukuthi enene wena saba nomntwana thina sakhuli unkosikazi wami okhulisa lengane angayazi uthi uZinhle ungazongibhedela mina wena owathi unonkosikazi wasuka wahamba ulana namantombazana uthi ke ngiyakuncenga manje lo muntu lo ukukhulisela ingane yakho ngiyacela ukuthi umkhiphe ulisule leli cala athi uZinhle unotshe ngeke ngize ngilisule ungibukanise nabantu emsebenzini wangishaya ambuza umdletshe athi wena ungenze njani eyakhe indoda yenze lento engiyenzile imini onephutha la imini owonile imini onixabanisile kodwa mina awunankinga nami unenkinga nonkosikazi wami naye ohlukumezekile athi uZinhle mina ngeke mina vele mina mdletshe ukuba wasale wangishada wahlukana nalonkosikazi wakho lonkosikazi wakho unomoya omubi ungcolile uEvil uZinhle usekhohliwe ukuthi ingane yakhe ikhuliswe uMandlovu uZinhle ukhohliwe nje akamfuni nala ehambe khona uMandlovu vele siyakhumbula ukuthi uZinhle wecabanga ukuthi uyena owayezoba unkosikazi kaMdletshe umdletshe wezoshiya uMandlovu ngelinye ilanga bese beyasala bakhulise umntwana ndawonye uZinhle athi ngeke ayenze lonto kuthi one day kusuke ingane uBongeka ahambe ayobona uZinhle emsebenzini emshiyeni sizozwa ukuthi uBongeka wafike wathini kuma wakhe esibhedlela iyeza iphathi elandelayo